Uthu izinto engizozisho maCombrade siyabonga kakhulu masosha. Ngifuna ukukhuluma le yokuvota nami. Kodwa into engifuna ukuyidlulisa kakhulu niyayibona le oR350. Ngizwile iconcern abantu bethi abanye engathi ithi ANC izobavala akubona beANC. Yebo. Niyayibona le yeqolo futhi. Yebo. Akuyona futhi yeANC. Yebo. Angivale ngale yemxhaso abathi uzoyivotela kanjani enye inhlangano uhlala endlini yeANC akuyona futhi yeANC. Mhlambe kulabo abazothi mhlambe ngidlulisa nje into engelona iqiniso. Uma uzala ingane uyikhulisa. Ingane kusuke kuyiduty yakho wena mzali ukuthi uyikhulise. uANC uyena obusayo njengamanje. Imxhaso yayiveli khona ingakho sinomlando.